Kanti ubhekwe ngabomvu emdlalweni omusha umsakazo weGagasi FM ophinde abe usomabhizinisi aphinde abe usomahlaya waseThekwini uFelix Hlophe. Kanti lo msakazo uzoba yingxenye lomdlalo obizwa ngokuthi ikhaya backpackers okumdlalo oxuba amahlaya nobukeka njengecomedy. Kanti lo mdlalo okubhekwe elikhulu kuwona njengalokhu kubonakala ukuthi ubophele izingqwele zabalingisi. Bukwele sithethe uHlophe nanka amazwibela lo mdlalo esicaphunele wena ungakhohlwa ngcofoza subscribe ukuze siqhubeke sikwethule zonke ezingenayo. Motherland. I didn't say what the fuck to you, I said what the fuck to the situation. To be going to Mama Zala's universe. Boutle, wait, boutle. Usile wena man. Ish. Said Budani. Nigga. Ngong busy nigga. Uma wena ube nesikweletu la. Uzobe ngemnike kuze kube ukushona kwela namhlanje. Maribu saying you're in charge of bookings. Full house. What? Bon appetit. Is that my shower? Yeah, you illegally. Ubuntu shower le. We need to hire some help. Why apho da wena? Go fame to amasali ya sarati mashango. Do you know what today is? Namhlanje madoda epheyila mina. You know when you feel like the world is conspiring against you? Oh, by the way, gorgeous. Coco. You're officially drug traffickers. Lo muntu hazwayetha gambling. Ungangiboni nje nami ngidlala ama-dice nje. Umithi. Since wonke umuntu ke uyakhanyelwa ukuthi kwenzakalani. Le ndlu yonke nje ithi mina.